Kuyintokozo khuluma nawe kama kuPastor Tony-ke. Uma ungumlandeli we-channel so ngo-9 ekuseni le number ungayisebenzisa. Ngo-9 ekuseni nje ntambama uyangifonela uma uyimember ye-channel. Ungabhala comment section kodwa ngeke uthi uyangifonela kwenzela ukuthi sindlule masinya ngoba angibe nasikhathi sokubheka onke ama-comment noma ngawabheka ngibe nasikhathi sokuhlala phansi ngiphendule because ukuba busy yabona uma umuntu we are always busy awusenza into eyodwa senza into eyiningi. Sibheka la inamba ka WhatsApp awungu-WhatsApp uRegina Monti Halale. Thanks for good explanation. I want to ask what it means to dream of yourself ukotize emzini. She dreamt of herself engumakoti emzini walakane khona. Nake singakusho. Number 1. Ngokuqondile uma uphupha umakoti kuwuphawu oluhle mangukuthi uyakotisa. Ngoba lungavele lukhomba ukuthi kungenzeka yiloko vele okufisayo nokufunayo nokukhulekelayo ukuthi ube umakoti nje ukotise. Okay, number 2. Ngokujwayelekile uma uphupha umakoti kungaba uphawu oluhle mangukuthi uzibona ukotisa ngoba lungavela lento ikhomba ukuthi kungenzeka lo muntu uyakuthanda noNkulunkulu uzokubusisa ngozinzo nomshado nalowo muntu. Izaga 31 verse 11 inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye ayikuswela inzuzo. Uyayenzela okuhle kungabe ngokuthi zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Kanti izaga 19 verse 14 kepha umfazi ohlakaniphileyo uvela kuJehova. 3. Ngokwesintu uma uphupha umakoti noma ke kuba uphawu luhluma ukuthi uzibona ukotize emzini ngoba luvamile lokuthi likuveze ukuthi kungenzeka ungokhethiwe futhi wamukelwe ilezi idalo zalomuzi ukuthi ungaba uwophatha izithebe zakulelo khaya. Yabona? Kodwa kasivale ngokuthi 4 kuyenzeka uma uphupha umakoti kube uphawu olungeluhle uma uyibona ngathi uyakotiza wena ngoba luye lube yibhadi lukhomba ibhadi nokuthi ungase uchithwe ngemithi emibi ezobe sidala mhlawumbe ingxabano ikudumaze uphoxeke ugcine mhlawumbe nento singahambi kahle nalomuntu wakho lapho. Izaga 6 verse 26 ngokuba intengo yowesifazane oyisiphingi iqebile ngalesiyenkwa. Izaga 6 verse 33 uyakuthola imvimbo nehlazo nenhlamba yakhe ayikwesulwa. Siyabonga. Besibheka la ubona usemzini ula usekhabondodi yakho ukotiza khona.